Hey, wow, bashana, kushubile, wobashana, imhongongo, wobashana, ojandini, wobashana, osathana, odevil, womshana. Zasha umsangala lezi wobashana, zakhala koverelemu, zarufa lezi womshana. Sesipile igedlela lemali, womshana, zayivala imoto yemali, womshana, maqede zayishaya ibhathu lezi. Womshana siqiqe ngamakesi emali lezo makhulubasi beyiholela womshana. Ayi womshana kwandizi helicopter womshana kushubile ibaleka lezi kwasala amakesi emali zabheka konanda kushubile womshana. Womshana kwasho ukuthi abantu bakhathele ubugebengu womshana. Bawuhlamba bawulawula kwabasidlodlo bawukhipha ulayini kwathi hayi lawo madoda abhace ku Pietermaritzburg ngeni balande. Hayi zaqhamuka seyikhabzele zakasidlodlo womshana zabalanda fresh. Ithe bye bye lezi womshana zemkhulukudu zithi ziphedla indlela womshana iphuma kanje cross abakasidlodlo. No nomkhulu uSpikiri wobashana inyanga yabo yayikade ithe angeke banenze lutho yakadambuza. Ake phila womshana zaretiliator lezi zithi ziyabanquma bakasidlodlo zathatha icover isho naphansi lezi akasidlodlo zavumbuka ishaya itumbling igcwala kuyona imkhulukudu womshana lezi akasidlodlo ingazizwile ibhodla umlilo. Sholonto womshana inhlala ibalanda isamule emawuzini womshana shinqe ibhobho shindolontshi womshana. Womshana imkhulukudu ewuthu abakasidlodlo bayithuma uphuthu womshana. Kwasisaphazeka ama-popcorn kwachitheka ama-coke kwasho. Okunye sekushayekile abakwazi abakasidlodlo kuwele kumuphi umsele kwakwazi ukuthi kubaleke wobashana. Babamba le komphithi ko-Edendale wobashana kwashuba. Akukho kubambisana wobashana ezweni kunabafazi abafakela abafana ipressure wobashana ukuthi phantane sonifakisa isandla. Esaso sholonto wobashana basobha lo go platinum to qaza hayi bafana manje ngayitholi imessage abakasidlodla abafuni nezinto zabelungu abafuni nemali yabelungu sazosho.